Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakaNodumo ehlezi kaMenzi ngiyimpunga yesintu ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfo kaMbanjwa uKhathini uMagutshwa uSigwili umshana kwaNgcobo Fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Mashimane kuhlala kuyintokozo mnewethu ukuthi siphinde sibe nawe la ku channel yethu enkulu impunga yesintu la sikhuluma khona izinto ezithinta isintu kodwa belaphi bendabuko sike sibathande nabo ngoba awukwazi ukusigcina isintu ukukhona la uxakeke khona. Kunjani? Ngoba nomsamo kuyenzeka bawuthikameze ngezinto ezithile ezodinga bona belaphi bendabuko. Kunjalo. Akubingelele mnewethu ababukeli bempunga yesintu ubazisa ukuthi uMashimane ubani uyisangoma usebenza kanjani ngaphambi kokuba sihlabele phambili. Ake ngibingeleleke kubabukeli bempunga yesintu ngibabingelele umhlaba wonke jikelele. Usibusiso wakaMashimane lona uhlala endaweni yaseMolweni ngokudabuka kwaNdelu le kwesikabheka amadoda. Yeah. Ngokulekelela umthandazi uyinyanga uyisangoma uyafisa ukwazi umbukela impunga yesintu. Oh hayi inyanga nje inyanga engesona isangoma eyinyanga nje. Yeah. Mashimane. Kunesisho sithi icala limbula ingubo lingene. Kunjalo mnewethu. Uma icala limbula ingubo lingene kusuke kuyinkinga kakhulu. Sekunzima. Kunomuntu la Mashimane onecala kumanje. Yeah. Kodwa kenza ngalutho. Njengoba enecala lomuntu lisho kumgojela. Yeah. Akenzile lutho ngoba. Yeah. Uyasolwa. Yes. Ngokuthi wakwenza ukuthi. Yeah. Uyabona? Yeah. Kodwa ngempela manje lecala liselifuna manje ukumgojela. Umuntu Mashimane onecala. Yeah. Sike sizwe thina ukuthi ngempela umuntu wecala ukhona. Mina akangikwazi ukuqinisekisa lokho ngoba angikaze ngimbone umuntu eusebenzisa. Yeah. Kodwa wena ozositshela ukuthi umuntu wecala ngempela ukhona yini. Uma kuukuthi ukhona umuntu wecala Mashimane. Ungabe usiza umuntu okade ewumsola vele ngilala icala noma nomuntu okade enalo icala uyakwazi ukuthi umkhiphe ejele. Hayi mnewethu usiza nje noma ubani osuke necala. Umsolwa ukade uvela unalo mase usebenzisile nje uzokusiza. Usho ukuthi ngempela Mashimane uma umuntu ngempela enecala engafika koMashimane uyamthembisa ukuthi alecala siyagcina. Hayi mase ungenile nje lelo cala lisuke lingasekho. Usho kanje suke indaba yalo nje isingasekho. Mhlambe ngizobuza lo mbuzo ngoba umbukelo wempunga yesintu uzofisa ukwazi ukuthi umuntu wecala ukusiza umuntu onecala elingakanani. Yeah. Kungabe mhlambe icala elincane noma icala elikhulu ekuthiwa ngempela nanti icala elikhulu leli olenzile. Yeah. Ngitha ngobuze lo mbuzo nje namabomu. Yeah. Nakuba impendulo yayo sikhona kodwa ngifisa ukuthi usicacisele kahle wena ukuthi uma ngempela umuntu esewufisa umuntu onecala elikanjani ongathi ngempela akaze asukume ayofuna umuthi. Mnewethu makuyicala noma abe kuthiwa lingakanani mase ufikile ngoba uzofika ulichaze wena icala lakho ukuthi lime kanje thina sobe sesibheka induku ke zokuthi lecala lakho njengoba lithanda ukuba strong kanje lidinga lokhu nalokhu sobe sesenza ke thina ngendlela yethu yakoMashimane uhambe usebenzise mhlambe futhi masibona ukuthi kufanele uhlale kuthini isikhashana uyahlala kuthini usebenzise lezo induku uphambi kwethu sikubuka mase bosibose kufanele sikudedele sesingakudedela uhambe uyoqhubekela ekhaya ubele uzisebenzisa ke omunye kuyenzeka uthola ukuthi usejele kuyimanje. Yeah. Uthola ukuthi ngeke akwazi ukusebenzisa umuthi. Siyakwazi futhi ukuthi noma ngabe uthi usejele. Yeah. Ngoba mhlawumbe omunye usuke nenkosikazi omunye ana unkosikazi unoma. Kodwa lo muntu ozobe khona ekhaya oyigazi lakho noma uwena uyena ozothi mengabe wena soyo attenda lapha enkantolo kuba uyena owenza lezi zinto ekufanele ngabe zenziwa uwena. Okay. Yeah. Mawukuthi unendle yakho esekhaya ngesikhathi wena uyenkantolo indle yakho ivulwe ishiwe ivuliwe. Yeah. Kuqulwa icala lize liyoqedwa ivuliwe
Ushuthi nje usuku lonke nje njengoba usecaleni wena indlu yakhe ivuliwe. Sibe nazo induku ezinjalo ngaphakathi ejele ungaphandle siyakusiza. Usizakala umuntu ongaphakathi nosuke sengaphandle. Yes. Omunye umuntu uMashimane uzoba nombuzo ukuthi uma engaphakathi kodwa esegwetshiwe kungabe mhlambe loyo usuke sangasizakala yini noma yilona osuke sagqunyiwe nje osuke sazoya ecaleni. Ikhona indlela yokusiza umuntu ongaphakathi osegwetshiwe noma kufuneka kube ukuthi okakagwetshwa usalihamba icala. Hayi mnewethu hayi mosugwetshiwe hayi abengaze ngifike ke lapho futhi angiboni kodwa lo suke sahamba icala uyena umuntu ke lo ke esiyaye ke sisebenze ngaye kakhulu lo segwetshiwe hayi othola ukuthi mhlambe lo usavalelwe kodwa usazawubingelela usazawubingelela yabona ke uyena umuntu omuhle kakhulu ke kumina lo yeah kodwa lona nje suke segwetshiwe imbukelo yempunga yesintu usegwetshiwe wavela icala lakhe seliphelile ayisekho indlela yokuthi sikwazi ukuthi simkhiphe lapha ngoba isinqumo sesithathiwe kodwa lo isinqumo singakathathwa osakwazi ukuthi ahambe ayecaleni yena umuntu osizakalayo ke lo yeah la Mashimane ubalula ukuthi nakuba engekho yena yes kodwa kuba umuntu wasekhaya engaba unkosikazi yes noma ongaba umama wakhe yebo omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi kanti lo muthi eve kuumuthi ekufanele ukuthi usebenzise kuwena noma umuthi ongawusebenzisi kuwena lo ozobe sekhaya mekunkosikazi wakho uzobe usebenzisa mekufanele agqume uzogquma kubese kuba khona mhlambe lo shisa impepho azowushisa mhlambe sekulalwe ekhaya azowushisa ozobe uxhumana nedlozi yeah kukhulunywa nedlozi manje la ekhaya ukuthi nanga umntanethu ukuliya ndawo liya kuyona sicela ukuthi njengoba icala lakhe namhlanje liyoqulwa besicela ukuthi nani nibe khona ninabala ekhaya lithi maliqulwa maqede lingamgojela abuye simdinge leli la ekhaya namhlanje uma kuukuthi mhlambe yena ukhona kodwa icala uyaya kulona naye wezinto efana uyakwazi ukuthi agqume yes yeah uyakwazi na ukuthi agqume mekhona futhi nakusuke kubuhle kakhulu mekhona yena ngoba yonke into nje isuka iphelele yeah lana siwe sesenza kodwa futhi siwe senza into esigarantayo ukuthi ngoba vele siwe sisebenza ngento eyigazi lakhe yeah uma mhlambe kuukuthi ngoba phela omunye uzothola ukuthi akanawo unkosikazi yeah kodwa unoma wengane intombi yeah uyakwazi uma wengane ukuthi amenzele lezi zinto lezi ngikuzwa ubalula nendaba yomsamo ukuthi kufanele kubikwe kushisa impepho omunye umuntu futhi uzophinde azibuza ukuthi njengoba thina impepho singayishisa ngabe khona indlela esingenza ngayo mekuma wengane no akulula ngesimfake kakhulu kulezi zinto kodwa mekuumuntu owunkosikazi noma kuma wakho okuzalayo noma kudade wenu hayi kulula ke lapho kodwa ingane yakho futhi mawuthi ingane seyikhulile nje nayo futhi ingakwazi ukuthi sinike lezi zinto ezisebenzisa kodwa hayi uma wengane ngoba idlozi lo mdala kamazi alimaze Mashimane okusho ukuthi uma mhlawumbe umuntu ukubaba wengane yakhe efisa yena kodwa manje akanabani kufanele athole umuntu oyihlobo sakhe noma umuntu oyigazi lakhe ukuze uyena ozokwazi ukuthi amlekelele ngoba manje uMashimane omunye uzovela athi mina ngoba anginabani nje kusho ukuthi ngeke ngikwazi ukusizakala ayikho mhlawumbe indlela yokuthi ke wena njengenyanga kube khona indlela ethile mhlawumbe umlekelela ngayo umuntu othi mina anginabani ngoba phela bakhona abantu abangenabani Mashimane kwesinye isikhathi uthola ukuthi bakhona abantu bakubo kodwa bamhlubukile abasafuni ukuthi bamlekelele mhlawumbe esimene esinjalo umuntu okesimene esinjalo yini angayenza ikhona into angayenza ukuze lo muntu akwazi ukuthi naye akhululeke etilongweni umuntu osesimweni esinjalo khona umuntu esiyasimenzele wona ophekwa nenyama uhanjiselwa lo nyama leyo adle yona ngaphakathi adle yona ngesikhathi ehambe ecaleni amathamba akhona abese yawasakaza awasakaze awakhiphe nje kule moto abasuke befakwe kuzona sebeca ngoba
ungayidlela khona la emotweni enisamba niye enkantolo ungayidla futhi khona enkantolo ngoba khona ukuthi i-visitor lakho lizokufica enkantolo libe selikhuluma nephoyisa thizeni likhambisela into yakho ngale uyidlele lapho zobe sowuyisakaza-ke noma ikuphi lapho ngesikhathi kufika iy'ntuthane zingamela lamathambo ziwadla ingalesikhathi suke sekuqulwa icala lakho-ke ngaleso sikhathi. Omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi mhlawumbe kufuna kube inyama engakanani noma mhlawumbe kuyiphiko mhlawumbe nomlenze ngidle bese ngiyacaba amathambo washiye lapho ungawachaba ungawachaba washiye nje lapho amathambo uyidle ushiye amathambo lapho. Makufika mhlawumbe ikati livele lwathatha lamathambo ekakadliwa intuthane kulungile lokho nje makufika ikati kusuke ku-right nako kodwa ngeke iy'ntuthane zingafiki nazo zizofika nalo mase ikati kumele nizokwalo nalo futhi lisuke liseyiphathi yalo msebenzi esiwenzayo. Mbukelo wempunga yesintu umkhulu uMashimane sithi ake sikhulume ngendaba ecala namhlanje. Icala limbula ingubo lingene ukuthi yazihambela nje la emgaqweni vele uvinjwa amaphoyisa mawuvinjwa amaphoyisa kanti kukhona umuntu owade kuphathise umkhono wekati wathi umphathele uma sebewuhlola lo mkhono wekati wakwabulala abantu usuyaboshwa awenzanga lutho wena mhlambe kwesinye isikhathi uthola ukuthi umngane wakho uzovela ushiye nje la ngaphansi kwesihlalo usathi uyahamba wena unakanga ukuthi ushile la mkhono wekati uvela umisa amaphoyisa vele afuna ukubheka le emotweni asethola isibhamu esabulala abantu abawu7 usuyaboshwa wena kwimoto yakho. Nangoku umkhulu uMashimane uthi icala induku zakho uyazigaranta uyamthinta kuzona inombolo lezi ozibonayo zivela lescreen sakho uze ukuthi utholakala kuphi uhambeka kanjani uma ufisa ukuya kuyena bese siwuthatha umfanekiso oqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga.